Alikho elishona lingenazo ezalo-ke yamukela nazi ezihamba phambili. Kuphazamisekile ukusebenza ngenxa yesiteleka se-I-Eff kanti ubuyele enkantolo loyo owayengumongameli. Izindaba ze-1KZNTV zifundwa nguSiyabonga wakaduma nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Kube bovidolobha iTheku ngesikhathi kamalungu eqembu I-Eff eqhuba umbhikisho nokuthula njengoba leli qembu lahlonza usuku lanamuhla njengalona langa elizovala thaqa izwe ukuzwakalisa kungenami ngomongameli wezwe kanye-ke nokucishwa kukagesi. Unobhala jikelele we-I-Eff uMarshal Dlamini obehola le mashi uthi kuningi ukuhlokolozwa kwenziwe ngamaphoyisa njengoba amalungu aleli qembu ezithole evinjwa ikakhulukazi emalokishini nakuba bengenalo udlame. Inkumbi zabalandeli beqembu le-I-Eff badele ilanga ebelikhipha umkhovetsheni njengoba ke bemashe enkabeni yedolobha iTheku njengoba ke kwaziwa ke ukuthi iqembu le-I-Eff namhlanje belithembisile ke ukuba nomvalo njengoba ke kwaziwa ukuthi iqembu le-I-Eff kuzolonke belithembisile ke ukuba nomvalelazwe. Sizokhuluma ke naye usihlalo noma ke unobhala jikelele walo ke iqembu le-I-Eff ukuzwa ke ukuthi inhlelo ngabe zime kanjani. Mhlawumbe Mr Dlamini sicela usibeke sithombeni ukuthi njengoba subona umbhikisho seniphakathi nawo uqalaphi inhloso ithini niphikelele. No, sihamba nje yonke indawo yaseThekwini njengabe sishilo ukuthi shutdown. Akukho lapho siqala khona, akukho la sophetha khona. Wonke ama-members nomalungu omphakathi eKZN lo ndawo wakuzona they must occupy because it's a national shutdown. So sihamba nje la emhlabeni wethu so decide ukuthi sibheke kweyiphi ndawo. So akukho lapha samisa memorandum asina appointment namuntu by taking our own time to demonstrate our anger with the situation in South Africa where everything has collapsed, unemployment is high, load shedding is permanent, crime is uncontrollable, everything is a mess. There's no government, there's no leadership, it's clowns who are using state machinery to intimidate ordinary citizens who by the constitution allows us to protest and show our dissatisfaction without things are working in the government. So we are in charge of Tekwini, we are in charge of KZN, we're going to do as we please. We're not interfering with anyone's right. We are exercising our democratic rights. Ukhuluma nabo abalandeli before kuqale imarch usho ukuthi abayiphathe kahle ngoba amaphoyisa afuna igazi labo mhlawumbe usibeke sithombeni kuloko. No, amaphoyisa anikezwe a clear mandate by uMinister wamaphoyisa noCyril Ramaphosa behlangene ukuthi abahambe bayosebenza nama-security guards ayinkabi ukuthi azobulala innocent citizens. Baqale izolo ebusuku where private security guards given a license to go shoot at the ordinary citizens who are marching and protesting peacefully. So we know that they are part of the scheme of killing innocent black people, and they've been doing that since Marikana. Today, that's what they are looking for. They are smelling blood of black people because that's how they've been trained, and their white bosses are telling them that they must go for blood of black people. But they're not going to shake us. We're not scared of that. We have been here on the ground. We remain here on the ground. If they want to kill us, they'll find us here on the ground because we're not going to hide in our bedrooms and not exercise our democratic rights because we're scared of police and private security guards. We are here today and we're going to remain here until such time we give a different command. Njengoba uyizwela ke mbukeli yena ke unobhala jikelele walo ke iqembu layo I-Eff ekuzwelonke echaza ke ukuthi ke umbhikisho wabo uzoqhubeka ke usuku lonke futhi ke ayikho indawo abayimisele ngokuthi bazoyivala. Mbukeli ke ngizocela yena ke ukamera wami asikhombise ukuthi njengamanje sihambe ke khona ke enkabeni yedolobha iTheku emgwaqweni ke owaziwa ngoPrixleka Isakaseme noma ke odume kakhulu ngokuba uWest Street. Abanikazi beyitolo ke bavalile njengoba ke mbukeli uzokhumbula ukuthi ngonyaka u2021 kubonakala ke zona ke igameko lapho ke amalungu omphakathi ayitapela ngakho ke mbukeli bazama ke ukugwema khona lokho ke ukuthi akuphinde kwenzeke. Wona ke amaphoyisa aphumile ngabo ubuningi bawo ukuqinisekisa ukuthi ke khona ke ababhikishi ke bona abenzi igameko zodlame. Siyabona ke nakhona phezulu mbukeli akhona amabhanoyi ahambe ke ezulazula aqaphe sona ke isimo ekseni ke yena ke ukhomishana wamaphoyisa uNhlanhla Mkhwanazi ushilo ke ukuthi ke
wona ke umbutho wamaphoyisa uzochitha ke yona ke imali ebalele ku 36 million wamarandi ukuqinisekisa ukuthi ukulandwa ke amaphoyisa abesemakhefini ukwenza ke isiqiniseko sokuthi ukuphepha komphakathi wona obhikishayo kanye ke nawo ke ongabhikishi uphephile. Inani esilisebenzisile ngeke ngikwazi ukulisho njengamanje ngoba asikakabali kahle sikahlali phansi sihlanganise imali sisebenzisile nesingase siyisebenzise kodwa engikwazi ukuthi imali engango 36 million isihambile esingakwazi ukuthi sikhokhele ngayo lamaphoyisa esiwabizile kade ehlele emakhaya ukuthi afika azosisiza la emsebenzini. Kuye kwaba nento enzakele sazi ke noma mhlawumbe ihambisana nalolu dlamo likhona noma akusiyona. Yenzeke ku district yasemkhanya kude la umshayeli weloli edutshulwe khona kodwa wangama wabaleka wakwazi ukuthi azofika police station akalimalanga ke usindile siyabonga nje ukuthi akalimalanga kodwa khona kuleso sahlakalo khona nomqhubi wemoto abamlimazile bathatha imoto yakhe bahamba naye salandela kuphenyo kulapho ukuthi sithole ukuthi ubani kade lenza lento asizimisele ukuthi sibopha abantu abaningi akuyona esijabulisayo le sesithanda nje ukuthi sikhulumisane nabantu ukuthi abayeke ukwenza into engekho emthethweni mabe sivumelana nabo beyiyeka then siyahlukana kahle la besikwazi ukubabopha sibabopha ngoba bengafuni ukuzwa njengalaba nje ngase South Coast eHibadini abavela bathatha imoto zabo bafima ngazo umgaqo ngeke sibayeke abantu abanjengana lapho ngoba nje baphula umthetho nje obani bavimba umgaqo and the national road laba ivimbayo. I-1KZNTV kube kuntombi khona Mvubu ngiseThekwini. Belikatiwe ngesolokhozi iqembu le-I-Eff ezokuphepha ziqinile njengoba beqhubeka imashi yalenhlangano yokumisa izwe. Amabhizinisi kamaningi abevaliwe eMgungundlovu ekatwe izinkampani zonogada ezizimele kulandela izinsolo zokuthi ke imashi ngahle ibe nodlame kuphazamiseke ukusebenza kwezwe. Unobhala waleli iqembu esifundazweni KwaZulu-Natal uNkululeko Ngubane uthi inhloso yabo yemashi iphumelele yize amaphoyisa abejutshwe izinkalo zonke kanjalo namasosha. Unobhala weqembu le-I-Eff KwaZulu-Natal uNkululeko Ngubane uncome ukumiswa kwezwe waswaphawula ngonogada abazimele. Siyancoma ukuthi lokho kusile konke kwenzeka kahle nakho ke noma sibona ama security companies lawa a private ebe khona amaphoyisa akithi esiwathembayo ukuthi ayawazi umsebenzi train isikhathi eside kodwa sibona ke abamhlophe abazama ukuvikela ama-mall wabo ongazi ukuthi nakhona bekushobani ukuthi ama-mall ngoba silwela bona indaba load shedding ibona abavala izitolo ibona abalahlekelwa iprofit so sibona beletha ama-private company nokugcina kulidele ekutheni kulimale ke abanye bethu kade esiprotesta nabo la abasesibhedlela singabala abawu-15 nje esithi basesibhedlela abagcina bedutshulwa ama-private security companies nokho-ke asikubonge ubrigadier lo khona manje amaphoyisa ngokuthi abe nesibindi sokutshela lama private company ukuthi no amaphoyisa akulungele ukwenza lo msebenzi ucela ahambe ngoba ukubona njengokubeya njengamaphoyisa ukuthi bezoba supervisor ngoba the only thing yenziwa lama private companies ukuthi azo supervisor amaphoyisa ngoba ubrigadier kuumuntu omnyama namaphoyisa emnyama. Ungubane uthe kubajabulisile ukuvala kwamabhizinisi eMgungundlovu. I-load shedding ayikho kule mpela sonto siphuma kuyona nje for the first time maybe in 2 years ungazuyibona load shedding. Abantu bakithi bajabule vele nala eMgungundlovu yabona izitolo ivaliwe abantu bakithi lokho ke siyakubonga nakubantu abahwebaye izitolo ngoba isolidarity leyo ukuthi I-Eff siyakuze nikushoyo sovala noma singaluza iprofit yikho ubona idolobha lingenamuntu naba amatekisi kade bethi bazothutha abantu asazi bazothutha ba ngoba bekho abantu abeze edolobheni siyayibonela izitolo ivaliwe kufanele bethuthwe bezothenga. Kanti uthe bawuqale phakathi namabibi umbhikisho. I-protest uqanga ukusustain abantu ke bedutshulwa amaphoyisa abantu lokubemile beyibambe ngobuqotho nangesibindi kungekho lutho anibathenga ngakho bephume ngenhliziyo nje ukuthi bazolwela i-cause bayavuma ukuthi this is a just cause so sikubonga kakhulu ke ukuthi abantu bakithi bayizwe lento mayisho I-Eff ngoba obekubalekile mawuthi i-national shutdown usukusho ukuthi i-economy abantu bakithi mhlambe badidwa ukuthi abanye babo abakhuluma badidwa ukuthi bacabanga ukuthi sivimba umuntu othenga isinkwa
sivimba umuntu no akukho kanjalo mawukhuluma nge-shutdown ukhuluma nge-economy amalahle lawa siwe transportwa ikholi yolwandle ukhuluma ngemanganese ukhuluma ngealuminium. So that is what we talk about masikhuluma nge-economy, not umuntu wakithi oyethengela isinki umama la esitolo noma ubaba oyothenga noma oyohola imali empesheni. No, angithi abantu bakithi silwela bona silwe nabo. That is why ubona yonke into siyenza kanye nabo la si-peaceful nabantu futhi bahloniphile ngoba kusona. Kanti i-EFF eMgungundlovu ibiqaphwa amaphoyisa ngesolo cause yonke indawo lapho kade behamba khona. Ezindabeni iZwe.1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngisemgungundlovu. Idolobha iRichards Bay elinye lamadolobha awumgogodla kwezomnotho esifundazweni KwaZulu-Natal njengoba kunechweba elimatasa nsuku zonke. Leli dolobha ke belihlonzwe i-EFF ukuthi ke limenze njengoba ke kunokuvalwa kwezwe phecelezi i-shutdown, kodwa ke ukuqina kwezokuphepha umungena kuleli dolobha kubonakale izinto ke zihamba njengenjwayelo njengoba kamabhizinisi amaningi abesebenza. Nakuba bengabonakala amaloli angenele edolobheni iRichards Bay ebheke echwebeni ukuhambisa ilahle, kodwa amanye amabhizinisi abonakala evulile njengenjwayelo, kanjalo nesitolo abantu bebengena bephuma ukuyothenga kwazise zokuphepha besiqinisiwe ukungenela kuleli dolobha. Okhulumela iqembu I-Eff esifundeni Incwadi uthi okwabo ukuzwakalisa ilaka labo ngokuthula. Besikhombisa imessage ithi uRamaphosa kumele resign namhlanje. Manga resign namhlanje njengoba washilo Commander in Chief Julius Malema ukuthi kuzo announce namhlanje ukuthi yini ezokwenzeka manga resign namhlanje. So asikwazi ukuthi reach conclusion ungakapheli umhla ka20 March. Imeya uMasipala uMhlathuze uXolani Ngwezi uyachaza ngezinhlelo zabo zokuqinisekisa ezokuphepha kuleli dolobha njengoba bekwazi ukuthi iqembu I-EFF ibihlonze njengamanye okumele kumenze ukusebenza kulo. Cha, ezokuphepha eMhlathuze njengoba sashilo ukuthi izenzo kungalandeli imithetho nemigomo ebekwe uMasipala ukuthi abantu bahlangana noma bamasha makunjani. Ziqinisiwe ngoba sesivele siwonishile ukuthi kuzoba kanjalo. Sikwenza ke lokho ngesibopho sokuthi sinesibopho sokuthi laba abamashayo kufanele sibavikele, kanjalo futhi nabantu abasuke beyiyela endaweni zabo la besuke beyakhona mhlawumbe ngenhloso yokuyofuna imisebenzi, ngenhloso yokuyosebenza noma ngenhloso yokuyakodokotela bakwazi ukuthi ba-access lezo ndawo bafuna ukuya kuzona. So ke singaqinisekisa ukuthi ama plans ethu ebesiwabekile on the ground ukubambisana noMasipala, amaphoyisa, ama security companies, ama CPF, abe taxi industry nazo zonke nje inhlaka besebenzisana nazo cishe zisinikeze umphumela omuhle onokuthula. Of course sibe khona igameko esikhaleni senkosi kodwa futhi amathimba lawa ebesiwakhandile ngokubambisana nenhlaka zonke akwazile ukuthi afika diffuse lezo zimo kuyasetshenziswa sikhuluma esikhaweni. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo eRichards Bay. Ahlangabezane nezimbila zithutha amalungu eqembu le-EFF kwisifunda uku ngesikhathi ebambe umbhikisho kazwelonke obuhlelwe yileli qembu. Usekela sihlalo weqembu le-EFF kwisifunda uku uthi imashi yabo iqale phakathi kwamabili kanti ithe sebefika kumgwaqo ongithela wayeka uN2 amaphoyisa abashaya ngesise esikhaliso unyembezi abadubula ke ngezinhlavu zenjoloba kwalimala inqwaba. Ushongwe uthi ke bebengenalo udlame bebengemasha nje kuphela futhi bengashisa emathayi kuyimashi enokuthula. Uthi abanye babahula kade bemasha nabo bagcine ngokuxoshwa kanti kamanye amalungu alimele futhi asezibhedlela. Ayiphelanga kahle imashi ebibanjwa amalungu eqembu le-EFF kwisifunda uku njengoba ehlakazwa amaphoyisa ngesise esikhalisa unyembezi kanye nezinhlavu zenjoloba. Usekela sihlalo waleli qembu kwisifunda uku uthi amaphoyisa akhombisa isihluku ngokubahlakaza ngalendlela njengoba bona bebemasha ngokuthula bengashisa imathayi kanjalo bengenalo udlame. Shutdown yethu behamba kahle besebenzana namaphoyisa sisamove from indaba esikhempe kuyo, but sithema ngabe sifika ku highway amaphoyisa akhombisa arrogant enkulu, akhombisa ukuthi a defender white monopoly capital. It was a peaceful shutdown. Akekho umuntu ebesilwa naye, besiphethe ama placard adlulisa i-message yethu ukuthi Cyril Ramaphosa kumele resign, ugesi kufanele ubuye kuphela load shedding. Akuzange kuphele isikhathi esinganani, mhlambe plus minus 20 minutes amaphoyisa responda
with a very brutal manner. Edubula ama-fighter, ikhona nje ama-fighter esifazane la, omama abadala bashaya ngey'bhamu lezi zenjolo, ngey'nhlamvu lezi zenjoloba. Akhombise nje esikhulu isihluku. Uqhube wathi okwenzekile akubathusi ngoba bayazi ukuthi abantu abanjani ababhekene nabo, abantu abavikela onxiwankulu. Asithuki ngoba siyazi ukuthi sidila nobani la, siyazi ukuthi inhloboni abantu esidila nayo, siyabazi ukuthi laba abantu abangenza noma yini ukuvikela inhloso nezinzuzo zonxiwankulu. Ube seveza ukuthi kuphinde kwaboshwa abaholi baleli qembu abebemasha nabo abasezingeni likazwelonke kanjalo nabesifundazwe. Bakhona ababoshiwe njengoba ngisho ukuthi amaphoyisa sibonise into esingazibona, thathile iside, futhi thatha iside lonxiwa. Ambophile umholi wethu osuka kuzwelonke, aphinda bopha umholi wethu osuka ezingeni leprovince. So lokho sikubona njengento ukuthi should befuna ukusikhombisa ukuthi awazi ukudlala nathi. Kodwa into esifuna ubhekela yazi ukuthi there is no amount of violence noma ngezana enhloboni oyodlame azolibhekisa kuthina ngeke aza akwazi ukubheka icela ukuthi anqinde amandla esizwe simnyama. Idolobha laseSayidi izitolo eziningi azivulanga kanjalo namagaraji athela upetroli ngenxa yengebhe ebikhona abanikazi bamabhizinisi besaba ukuthi kungase kube nezibhelu zokuzitapela ezitolo. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uZamando Sicele ngiseSayidi. Ake singasezitolo sihlangabezana kanjani masibuye. Asikubingelele siphinde sikwamukele ungabe usabukela izindaba ze1KZNTV nazi izihloko esithi yizo esihamba phambili namhlanje. Kuphazamisekile ukusebenza ngenxa yesiteleka se-I-Eff kanti ubuyele enkantolo loyo owayengumongameli. Libuyele enkantolo ephakeme namhlanje icala lo abe ngumongameli kuleli umnumzana uJacob Zuma lapho ebhekene khona nomshushisi uadvocate uBilly Downer kanjalo nentatheli yeNews24 Karen Morgan. Laba bafaka amaphepha befuna inkantolo ichitheke isitifiketi saZuma sokuthi abashushisi bathi ke alikho icala kulokhu abakwenza kanjalo ke kudleka isikhathi ekumela ngabe ke kuqhubeka nokuqulwa kwaleli icala lakho uZuma lokuthengwa kwezikhali kuleli. Lowo wabengumengameli wezwe kuleli uJacob Zuma uchithe usuku lonke namhlanje enkantolo ephakeme eMgungundlovu elalele abameli bakhe kanjalo nabo mshushisi osecaleni lakhe uadvocate Billy Downer kanjalo nabentatheli yeNews24 uKaren Morgan. Laba bobabili bafuna inkantolo ichithe inezindleko isitifiketi saZuma sokushushisa. Mr. Downer doesn't challenge the constitutionality of the Criminal Procedure Act or any other act of Parliament which applies to his criminal prosecution. He challenges the lawfulness of the prosecution itself. He says the prosecution itself is unlawful because it is an abuse of the process of court. And we make the submission that in the Moyo case, His Lordship Mr. Justice Wallace did not for a moment suggest that the long line of authority about how you challenge an abusive process is in any way inconsistent with what his findings were or in any way wrong. So that's the main case we've come here to meet. Because, well, I shouldn't say that. We've come here really to meet whatever case Mr. Zuma wishes to present. But that's the main case which is presented on behalf of Mr. Zuma in his heads of argument. And we say that the case is entirely without foundation. In fact, Mr. Zuma has failed and failed again to answer the factual allegations which are made. Ummeli kaKaren Morgan uthe incwadi yemininingwane yaZuma imfihlo ngempilo yakhe ayiphuthukanga kuMorgan kuqala kepha yayisidlule ezandleni eziningi ngaphambilini kubifike kuyena. So by 9 p.m. on the 9th of August, the infamous letter, has already been filed twice. It's filed in the morning by Mr. Downer, it's filed in the evening by Mr. Tusini, this time attached to a signed affidavit. And then it's filed again the next morning via the state's signed affidavits, and this is again done via email to the judge's registrar and the other parties, and that takes place at 7:33 in the morning on 10 August 2021. So by 7:33 on the 10th of August, the letter has been filed twice by Mr. Downer,
once by Mr. Tusini, and no one has claimed any confidentiality over it. No one, including Mr. Tusini, has said this is confidential and may not. Kanti ummeli kaZuma uthe uMoni akasiye umuntu kazana nje kepha uyintatheli esimkantshubomvu esebenzela iphephandaba elikhulu kuleli futhi elandelwa ngabantu abaningi ezinkundleni zokuxhumana. She is at the forefront of mainstream media in shaping the socio-political discourse in South Africa as a journalist. What she writes is news. With a following of almost 500,000 on Twitter, she has a wide and penetrating reach. And with the backing of mainstream media colleagues, such as our mainstream media amici makes play, the persuasive force of her views, regardless of merit or truth, is guaranteed. That is who we have before the motion court today that seeks to have her criminal prosecution stopped. Leli cala kulindeleke ukuba liqhubeke ngolesithathu. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngisemgungundlovu. Isikhungo semfundo ephakeme University of Zululand isiqinisekisile ukuvalwa kokufunda nokufundisa kulesikhungo kulandela ke isigameko sokugqekezela kwabafundi abahlala ngaphandle kwalesikhungo. Okhulumela lenyuvesi ugcina Nhleko Mdluli uthi ke kuzovalwa kuze kutholakala isisombululo senkinga yezokuphepha ezindaweni ezihlala abafundi balesikhungo. Ngemumva kwesigameko sokuhlaselwa kwabafundi besikhungo semfundo ephakeme i-University of Zululand lapho ke behlala khona edwala labahle nokuyisigameko esenzeke ekuqaleni kwaleli sonto lapho laba abafundi bengenelwe khona iqembu lezigelekeqe lafikela bathathela impahla okubalwa kuyo omakhalekhukhwini kanye nama-laptop. Lesi sikhungo sesiqinisekise ukuvalwa kwaso kuze kube kutholakala isixazululo sezokuphepha kulesi sikhungo. Ugcina Nhleko Mdluli okhulumela lesi sikhungo uthi ke lesi sikhungo sizovalwa ukufunda nokufundisa kuze kufike isikhathi lapho bethola khona izisombululo. Kusho ukuthi ke isikhungo loludaba lusishaqisile kwase kuthi ngolwesibili mhla ka14 immediately imanagement nokuxhumana nomkhandlu wabafundi yathatha isinqumo sokuthi ngoba imimoya iphezulu nabafundi abaphathekile kahle emoyeni isikhungo asivalwe ngokukhulu ukusheshsha okusho ukuthi ukufunda nokufundisa kanjalo nama test abe esevalwa ngolwesibili ukuze sikwazi ukuqhamuka nesixazululo salezi inkinga ke ezisivelele. Isikhungo ke sibese sikwazi ukuba sihlangane nazo zonke izinhlaka ngokuhlanganisa nabanikazi balemqasho ikakhulukazi omunye umqasho besikade sitshenwe ngawo isulamadaka satshenwa ukuthi nawo ungahle ube yitarget ngoba ukho esimeni abafundi ngenxa yokuthi bebengahleli kahle abaphathi besikhungo babesebenza uhlelo olusheshayo ukuthi labo bafundi bathathwe bayobekwa endaweni yokuhlala ephephile esezingeni emthunzini. uNhleko Mdluli ube senxusa abafundi balesi sikhungo abahlala ngaphandle kwaso ukuba besebenzise uhlelo lwe-Incwadi okuhloswe ngalo ukuvikela abafundi. uNhleko Mdluli uthi lolu hlelo lusebenza kumakhalekhukhwini uma kwenzeka kunezigameko zobugebengu. Isikhungo asihlela sigoqile izandla ngangokuthi kunenkampani ebizwa ngeMGuard Security Activated Armed Response okuthi lapho umfundi ongaphakathi esikhungweni noma ohleli kulezi indawo ezi off campus ezi accredited uma ethinta leyo button abaqaphi beMGuard bayakwazi ukuthi babe dispatched bafike basize ukuze bazame ukuqinisekisa ukuphepha kwabo ke abafundi. Okhulumela amaphoyisa kwaZulu Natal uRobert Nechunda useqinisekisa ukuboshwa kwabasolwa ababili abathinteka esenzweni sokugqekezwa kwendawo ehlala abafundi eUnizulu idwala labahle nokuyindawo esedlangezwa. uNechunda uphinde wadalula ukuthi amaphoyisa agcine imoto yalabo basolwa ababehamba ngayo ngemuva kokuba laba basolwa batholana phezulu ngezinhlamvu nabaqaphi bamabhizinisi nemqasho yasedlangezwa. uNhleko Mdluli
ube esedalula ukuthi umnikazi wedwala labahle uzonxephezela abafundi labo abalahlekelwe impahla yabo wabe esenxusa ukuba bekhulume ngalokho okuyikona okubalahlekele bengatholi sebesho kungesikho. Ezindabeni ze1KZNTV kubi kumqondisi Myeni edlangezwa. Undlunkulu wesihlanu kaMdlokombane uNompumelelo Mchiza uthi usezinhlelweni zokwakha isigcine magugu phecelezi imuseum kaMdlokombane ngenhloso yokuqinisekisa ukugcineka ngendlela komlando wakhe. Undlunkulu Mchiza usho kanje ngesikhathi kwethulwa incwadi ka-I-Eff Zulu ahlose ngayo ukufundisa ngomlando waseSilo esebuze eminyakeni emibili eyedlule. Indlunkulu yesilo esebuzile uBhejane Phuma esiqiwini izwakalise ukuba nentshisekelo yokufezekisa isifiso sikangangezwe lakhe sokuba nesigcina magugu. Lokhu kuvezwe undlunkulu wesihlanu kaMdlokombane uMamchiza ngesikhathi kwethula incwadi ebhalwe ngempilo ka-I-Eff Zulu ngempela sonto. I have started already with the work focusing on the King's Legacy projects that he left us. He introduced, His Majesty introduced these legacy projects during his 70th birthday in 2018. I have started raising funds to put up a museum, King's Legacy Museum. There is some artwork that has been done already, but steadily when we get the funds that will be enough to start erecting a building to archive such, then I hope that even the business people in this kingdom would love to see it taking shape and come to life. NGOWESILO.1KZNTVNEWS ungangezwe lakhe bekuyisifiso sakhe esaphila ukuba nalesi sigcina magugu endaweni yakwaNongoma nalapho kuzogcinwa konke okuyigugu ngendlunkulu. Umabheka kuzokhumbuleka ukuthi ubenobudlelwano obuqinile neSilo kanti kuveleke ukuthi wayekuvezile ukuba nesifiso sokuba kushicilelwe incwadi ngomabheka wazeke waqoka nosolwazi uJabulani Maphalala ukuba ke kube nguye oyishicilelayo. Le ncwadi ikhuluma ngohambo likaMabheka kanti iphinde ke igxile nakuyena ungangezwe lakhe. Usolazi uvezeke ukuthi njengoba abantu bengasakukhuthalele ukufunda baqoke ukusebenzisa izithombe kakhulu ukuxoxa umlando. Kule ncwadi phela ngani batshele ngathi ithombe inqwaba kulaba abaflapha. Ithombe nje inqwaba bawothola inqwaba yethombe bathole nayo ukhona kuzo zonke lezi ithombe. Ngenxa lokho abantu sebeyobheka lesithombe hawu lapha wayenobani wayenengonyanga hawu lapha wayenobani inqwaba ithombe. Abantu bayofunda phela ukuthi kuhle kulekelela abahluphekile. Yonke indlela edibikayo afika khenhle eduze kwayo ukuthi abahluphekile uyakusiza emphefumulweni wakho ukubasiza ubakhiphe ehluphekeni kwabo. Wakheka izindlu eziningi nezikole nani wazwayo kwakha engonyameni. Kusho ukuthi ke lokho kuyabasiza abantu ukuthi uma unayo into siza labahlupheke uyokhunjulwa ngaloko hayi ukuthi wawurich njena nemali zakho hawu isigwilile sana bathi abantu bobaye isigwili wasizaphi suka lawe nesibedela. Lo mcimbi ubuzimaziswe undunankulu kaZulu inkosi uMangosuthu Buthelezi abaholi bezombusazwe owabengusihlalo yendlu ubuholi bomdabu wosomabhizinisi nabanye kanti uMabheka udaluleke ukuthi ingxenye yenzuzo yayo izoya esikhwameni izivananda esilekelela abahlwempu. It really gives us an insight of who Ndlokombane was, and he always showed so much of love towards me, affection. We worked tremendously for the upliftment of the people, and for that I salute Ndlokombane today, and I dedicate this book to Ndlokombane because when people are suffering, he was a constant voice of the people, and my life through my master, Sri Swami Shivananda, was always about serving humanity. And today, people from all walks of life have come here, and all praise go to all my divine
Divine Masters and Incwadi, because they have stood for the people, and we will continue to uplift the spirit of Ubuntu amongst his people. And we'd like people must forget about racism, come together and develop one another. Ey'ndabeni ze-1KZNTV kube kuNtomkhona Mvubu ngiseThekwini. Mbukela sike siphinde sihlabe ikhefu sihlangabezana kanjani futhi masibuye. Asibingelele siphinde sikwamukele futhi mungabe usabukela izindaba ze-1KZNTV nazi izihloko zezindaba ezihamba phambili. Kuphazamisekile ukusebenza ngenxa yesiteleka se-I-Eff kanti ubuyele enkantolo loyo owayengumongameli. Ake sikubhekele ngosini yezomnotho. Irandi lakuleli liwu-18.53 maliqhathaniswa nedola lasemelika libe u-22.60 maliqhathaniswa nopondo waseBrithane liphinde libe u-19.76 maliqhathaniswa ne-euro lase-Europe. Golide ke lona lingu-$1,992.70 i-ounce kuthi uwoyela ongahluziwe ube u-$70.65 umphongolo. Ake sikubhekele ngosini yezemidlalo. Amaqembu ebhola esifundazweni KwaZulu-Natal agijima esigabeni se-DStv Premiership abonakala edonsa kanzima kamumva nje. Njengoba ke sisezeya ngasekupheleni kwesizini, i-Richards Bay FC engomakoti kubukeka ngathi ke izinto azihambeli kahle kamumva nje. Njengoba ke isihlulwe imidlalo emihlanu ilandelana, AmaZulu FC wona asengcupheni yokungangeni kwi-top 8 njengoba nawo ke futhi ehlulwe emidlalweni yawo wakamumva. I-Maritzburg United nayo ibonakala idonsa kanzima njengoba iviki izembe. Akwaziwa ke ukuthi ke kuzogcina kwenzakala ngokuphela kwalesizini kwaziseke sekusele nemidlalo eyisikhombisa nje kuphela ngaphambi kokuba ke kuphothula isizini. Ake sikubhekele isibikezelo sezulu. Mbukele ngakade sikuphathele kona izindaba zanamhlanje sihlangabeza kanjani futhi ngesikhathi esifanayo.